USathane uyibulela intsha ngenjabulo yamanga, abafeti bagcwele emgaqweni, bacela imali, bagcwele izidakamizwa emzimbeni. Odadewethu endaweni zokuyijabulisa bagijimisa imali yamadoda asephumelele empilweni. Bayakhohlwa ukuthi isikhathi kasimanga, kaze ukuhluleka kwabo bayokubeka kubani icala ngoba izenzo zabo kazikude nokufa. Bagijimisa injabulo abangayiboni noma sebeyitholile. Uningi lethu sinikezele izinkambeni zikaFaro, sidlala ngamathuba engeke sisawathola kusasa. Nginibingelele babukela emakhaya, igama lami uSimnike wa Imbongi and welcome to Mcebo Mfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke mase sila fethi start hour is that time. Sokutshela amaqiniso nje kuphela. Mkhulu ngicela ubingelele abantu bakho. Mina ngumcebo Mfana kaGogo, umashiya amahle ufuze fulele ungcobo omkhulu. Thina safaka umuntu enqini savuka sakhifila ngathina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sebiya ngenkomo. Sengisho mina unompunyupunywana uphunywa abemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi ngithi ke yahoshi mama. Hoshi mama. Mkhulu uphunyuka bemphethe. Mkhulu njalo nje. Ngiyacabanga ukuthi akukho la engekho khona competition. Yeah. Kuyaliwa ngapha nangapha. So akaze kwenzeke mhlawumbe Mkhulu ubhekane nendawo ukuthi kube nomuntu ongena ngaliwa umnyango athi uzofuna ukwelashwa kanti ufuna ukuganga. Bayafika mfowethu, bayafika phela ke ukuthi nami phela ngiyindoda nami engakhulelanga la khona impatha yabo ngakhulela elokushini nami la khona yonke into yami ngiyihlela nami ngomqondo ukuba umuntu wasemgaqweni yabo ngawafakile nje amakhamera namakhamera agadwa ama security and futhi nakhona nami zikhona izinto engizithakile nami zokuthi nami njengendoda nje mike yangiqonda ithi ukuqhaqhazela ithi ukusaba yazi ukuthi iqondene nenye indoda and futhi nakhona ke angiyona ke indoda enovalo ke esikhathini esiningi into yami ngiyayimela mfowethu angikhumbuli nje ngihlehla mokukhona umunye umuntu ongibhekayo ngoba if ukuthi ke kukhona umuntu okumele afa kumele umuntu afe injalo kudingeka isibindi nje mfowethu kulento ngoba phela ke ngeke ngize ngibe umuntu ozosaba ngomsebenzi wogogo mfowethu engaphiwa wona ngenxa yomuntu wasemhlabeni. Shuthi ke kumele ngitshengise ubudoda nami ngikwazi ukuthi ngiyimele. Bafika mfowethu bafike bajike babone ukuthi babhekene nenye ke. Ukhona nje Mkhulu sekwafika nje ukusithi nje kancane. Ngoba phela ba ama customer bayabuka la bayazi bona ngoba khona engangamthola lapha esigodlweni was adjust spam ngabona yabo kuyikona ukuthi shuthi nakhona ngathi ngimthela ngensiza ezandleni zaqhaqhazela izandla wazawa insizwe ngabona ukuthi shuthi khona into yade ezoyenza ngoba ukhumbule phela inkabi mfowethu mezobulala umuntu ushawa uvalo lokuqala. Ngiyahlangabezana nezinkabi ezikhuluma ukuthi endleleni yazo zahamba zagcina even though usujwayele kodwa so izinkabi mfethu before zibulala umuntu mfethu khona lolu valo mfethu elikubuza ukuthi yenze noma ungayenzi into mfethu yabo so shuthi ngiyacabanga ukuthi waba nalolo valo lolo wabona ukuthi ngona vele ayiyele lento ngoba kunamakhamera la futhi nakhona igadiwe le ndoda le then wajika wahamba mfethu. Mina ayikho into embi engiyenza kwabantu mfethu yabo kuyikona phela ukuthi sesingagadelelwa kona leyo yama competition ngoba ozazi ukuthi ngalesi sikhathi wena mukhuphuka kunabantu abakubukayo mfethu bakubukele ekutheni mfethu uzobaphuca isinkwa kanti wena cha nawe mfethu uzowakhe sakhe isinkwa kanye futhi nakhona uzoba umuntu ozolekelela abantu ukuthi bathole ezabi izinkwa mfethu ngoba phela ukhumbule kulento yobunyanga mfethu i2 in 1 yabo as much as nawe mfethu ama customer mhlawumbe noma ama patient ekholelwa kuwena ngeinkambi zakho ukuthi uthole futhi nesinkwa kubona nawe kumele wenze sure ukuthi mfethu kuba yinika nabo bayakuthola okumele mfethu kubayise phambili empilweni okukwazi ukuthi kubasindise mfethu. Uyezwakala Mkhulu yazi into enginokuzibuza yona la Mkhulu ngoba vele usuwavela wayicacisa kwakudala ukuthi namkhulu usebenza ngamakhamba kuphila. Naku ke kuyenzeka Mkhulu ngambe ngayolanda isigubhu noma isithwalo kuphi. Manje izinto zami sezivalekile. Siyangihlula. Ngibuyela kuwena ke manje Mkhulu ngithi nazi into ingihlulile lapha endlini. Unayo mhlawumbe iprocess yokusiza umuntu ona kanjani? Mfethu indlela yokukhipha ubumnyama mfethu siyayenza nokuxosha izilwane ngoba ukhumbule phela ukuthi igubhu ngesinye isikhathi ezinye zihamba nezilwane. Akuzona zonke igubhu ezinhle. Yonke indawo mfethu emthini uthola obuhle
uthola okuhle okubi. So umuntu umebonakala ephethe isigubhu ngesinye isikhathi banokuyitshela ukuthi hey shuthi uthwele or mhlawumbe khona izinto ayilanda asebenza ngazo kanti cha empilweni mfethu nje kuyo yonke into oyenzayo yasemhlabeni khona ubuhle khona ububi. So even naseyigubhini khona mfethu ukuthi uthathe isigubhu sokuthi ngesingisi bathi enhance ama-ancestors akho shuthi kahle kahle ukukhuphula iy'thunywa zakho ukuthi zibe namandla mfowethu ukuthi zikusebenzele ngokungale bese emva kwalokho kuba khona ukuthola ukuthi usithathe isigubhu wasifaka imkhovu wahamba wayosebenza amathuna inhlabathi yasemathuneni wavusa umuntu othize wamenza lo moya wakhe ukuthi uzokusebenzela kube isipoki esokwazi ukuthi sihambe siyokulandela ingcebo. Labo bantu ke mfethu bacebe ngendlela ehlukile labo bantu babona beba nama truck manje ubabona beba nemisebenzi yama contract ubona yonke into yabo isuka ishelela mfethu yabo but ke futhi nakhona ke nasedlozini mfethu uma ukuthi ukwazile ukukhuphula idlozi walibeka phezulu kwawo ukuthi uyenze ngendlela enhle uyawubona umehluko futhi omkhulu mfethu yabo guquke nje izinto zenzeke kube ngathi futhi nakhona uhambe ngale ndlela eminyama. So either way mfethu khona obuhle khona obubi mfethu yabo kuya ngawe ukuthi uthathe kuphi ngoba futhi izimpawu zalo obubi uyabona ukuthi mhlawumbe kufa abantu eduze kwakho inyanga nezinyanga mfethu mhlawumbe like after 3 months 4 months kontenzakala nawe kumele ukuhlaba uginqa wenza zonke lezo zinto lezo ginqa abamndeni yabo mhlawumbe abomndeni baphelelwe izinhlanhla yabo nje zonke lezo zinto khala ngawe yonke indawo mfethu la ukhona uma ukuthi wenza ubumnyama and ukhumbule ukuthi uma wenza ubumnyama mfethu even noma uhamba emphakathini uyabonakala umthakathi engawubambanga umuthi. Yayazi leyo nto mfethu umthakathi uyabonakala engawubambanga umuthi uyambona mfethu uyambona yabo ingakho esikhathini esiningi mfethu izinyanga eziningi azikwazi ukulapha abantu ngenxa yezinto abayithathile ngoba ukhumbule ukuthi muke wavashela ubumnyama usakwazi ukuphuma esihogweni usakwazi mfethu awukwazi ukuthi ulapha abantu. So if uma ukuthi uzolapha abantu kumele wenze sure ukuthi mfethu uhlala isayidini eli-right kukubi kunzima awuyi ngala yabo ingakho ngithi empilweni kunendlela ezimbili ngoba ngisho noma singayanga ebunyangeni empilweni nje kunendlela ezimbili khona ukuphumelela kokungcola khona ukuphumelela kokuhle khona into ekuthiwa usathane khona into ekuthiwa uNkulunkulu khona into ekuthiwa ipositivity khona into ekuthiwa inegativity. So empilweni nje kunjalo nakhona muhlezi usemcabangweni emibi impilo yakhe iyaguquka iba yimbi uma uhlezi usemcabangweni yento ezinhle impilo yakho iyaguquka ibe yinhle. Even noma mfethu uthola ukuthi ubuka izinto overboard uthi yazi mfethu ngiyifisa into ekanje uma uyicabanga ngendlela enhle uzoyithola uma ucabanga ngendlela embi uzoyithola kodwa izokuguqubalela nayo ikwenzele mhlawumbe amakhelesi yabo. For example let's just say mhlawumbe ufuna ukuthenga iG63 or ufuna ukuthenga iM4 ufuna ukuthenga imoto uyisebenzele mfethu ucabanga ngendlela enhle uyisebenzele uyithola mhlawumbe nakhona futhi nakhona umuthi ufuna iG63 uhambe uyobamba imoto emali uhambe uyoyithatha bese emva lokho kukhona kubo ozokwenza ngoba kukhala abantu but uma uyithole ngendlela enhle mfethu kuyogigiza abantu yabo leyo nto leyo. So ikanjalo nje mfethu impilo mfethu kezwakala mkhulu usakhuluma negativity nepositivity ake sithinta abantu abakhuluma ngepositivity ngisathi yabo nje bengibona ngithinta ifoni lapha ngifuni phela abayijothi ngibhizi nefoni sibe senzile ngizama mfethu ukuyikhulula le phone le ngoba islow manje ngenxa yabantu abakhona mfethu islow yabona nje namanje and iyona phela ephethe ama testimony ayinqaba kodwa ngoba nale intsha mfethu inawo ama testimony. So into engicabanga ukuthi siyenza asiye sizame futhi nale mhlawumbe le so yenza kwamanye ama episode yabo ngokukhumbula phela izolo bekuyispecial and manje kunale traffic ningi so mfethu ngeke ngize ngibukeke mfethu yabo ngeke ngize ngibuke ngizoyiselectela abantu mfethu abanama testimony ungangena nje yabo kuhle ngoba kubuka wena mfethu bayabona ngingenile futhi ogcina nje phakathi inside. Alright hayi mengenekile nje kubalekile mfethu mongenekile usiza ukuthi uzoyibamba yini lo ngoba ithi calling nje manje
It's calling. Just akanayo idatha mfowethu. Yeah, naku it's calling. Awuthi simzame nje straight call. Yeah, Straight call hayi lutho. Asenze nomunye mfethu. Kuhle ukuthi okay senze kanje. Sikupesteke. Yeah, straight call. Okay, nakho. You have insufficient airtime. Mina nje. Mina mfethu nje. Ish. Ayosivele siqhubeke sibheke omunye simfonele ngelento uzana. Inyanga ingana airtime. Phela bakwethu hey simo siyabheda kuwo wonke umuntu. So nakho ke sesikuyenza futhi ungene ubuye ungene futhi phakathi. Alright, yatsibo. Fine ngisho nane emoji graduates uze. Hamba kahle. Hayi like nayo nkosi. It's calling campus student because yazi. Okay, sibheke omunye wokugcina mfethu ngizobe senginikeza wena ukuthi nawe uzenzele ukuthi uba check testimony and then bese senza kanje. Buye futhi ciphaza phakathi. Alright. Inside. Let's sibone ukuthi yatholakala na awenze nawe mfowethu la ngoba ngiyabona ukuthi ngiselect abanganalo idatha ngempela. Inyanga itshekile phela noma mhlawumbe laba abange-15 phela laba abange-15 seyabona icilo same thing angithi angangena mfowethu. Okay ngena futhi nazo-ke athi ngithatha umthini phothi simthinte sibone onako ukhetha kamnandi mfethu yaringa ngiyabona hayi sithemba ukuthi uzoyibamba hayi shuthi hamba kahle hamba kahle nkosiyami ungahambi njalo la abalala kuze ngene inangengqini hey ukuthi izwe emthobeni ngiyiphuthuma Nkosi yawe hayi ilaba basale itimela neyihambayo ke laba mfethu ozama omunye mfethu ozama omunye sama omunye futhi nami zobe ngibe ngizama ukubathengela airtime ngalapho siyabuya futhi singena ngena futhi okay sibone mfethu sibone mfethu ukuthi okay ringing wathola labantu laba manje nginga ababapha amafoni kusasekuseni nazo thokoza koko Yebo Thokoza mkhulu. Right wena? Ni right salukazi. Lana siyabona uke wasinikeza testimony wena gogo. So ngithi asike sikufonele njengoba sishutha lento yaka YouTube ukuthi usichazele ukuthi iziphi inkambo wakho ayithenga ezakunikeza ama testimony nikuhamba kanjani. Ngiyathenga elokuhlambulula. Yeah. Ikhombo le yakhona le 90 days. Wakhanya ke kwavuleka. Yeah. Into zahamba kahle ngakwazi ukuthi ngiqhubeke. Yeah. Nange-divorce ngoba beyimile ngithatha u4 years ngaphela. So divorceile nje kahle. Ngithatha nje ukugeza within 3 months. Kahle kamnandi nje. Wakhulula kamnandi. Yeah. Ngiyangijabulisa lokho salukazi ukuze ukuthi inkinga enade ubhekene nazo kwazile ukuthi ukhululeke wena salukazi. Kakhulu. Yeah. So wabona nje after 3 days ukuthi na umehluko usuyeza. Ukuthi nje ngibona ngikubuza nje salukazi ngifuna nje umuntu obukayo lapha abe nalo ithemba lokuthi methenga le khombo naye uzokwazi ukuthi aguquleleke impilo. Ngiyavuleka. Ngiyavuleka kuyakhanya yonke into ihambe kahle. Yeah, usumtholile. Matter of weeks. Usumtholile omunye gogo ozokwazi ukuthi ubambisane naye ngoba phela musuphumile ku divorce mele
uhlale iwashweni-ke gogo. Uhlale iwashweni-ke salukazi yezwa. Ngizenza njalo. Khona amadoda ahleli lapha ngaphandle alindele nje ukuthi aphinde nawo athole umuntu azokwazi ukuthi ayishadele yona. Intokazi. Hayi manje kwavela nje nokuthi kuphele ngisiphakamise khona lapho. Yeah. Ukuthi gogo? Salungisa nalokho. Ukuthini salo? Isithunywa bekumele ngisiphakamise. Sake bavuleka konke nalokho izinto bengingaziboni. Alright salukazi. Hayi khululeka salukazi. Anytime mina ufuna ukuthi sikusize ngalowo mcimbi loyo uze kumina yezwa. Ngiyathokoza mkhulu. Thokoza salukazi. Ngiyabonga. Kuhle mfethu ngoba sithola lama testimony mfethu izinto ezihlukahlukene asihlali into neyodwa ukuze nabantu babone ukuthi episode ne-episode iba nezinkambi ezihlukahlukene angazi selecteka kanjani lento futhi idlozi lifuna ukuyiveza ngendlela ezihlukahlukene ila phezukwale yeah ayi uthinde futhi ukhetha omunye futhi ngoba ngathi wena unenhlanhla yokukhetha mfowethu ngathi unenhlanhla yokukhetha sibe sizame futhi nazo ngena futhi nazo. Alright. Athi idatha la. Hayi sazokunikeza enye chance ukuthi ushaye mfowethu ngoba usabhimbe kanye. Usabhimbe kanye Nkosi yami. Sibuye futhi. Vele uyitype kahle testimony ngoba uzosuke nje ingene nakomunye mhlawumbe usafuna onegama elicishe libe kanje. Asithi simfonela testimony. Okay. Yeah. Bese thina ngifonela ngathi. Okay nazo ke. Ngangena mkhulu. Ngena mfuthu nazo. Hey lo muntu bebhale engakanani testimony. Hey. Hey Nkosi yami ngase ngayibala. Wayiba yavele yaringa. Ulaleleni yini testimony emnandi nje. Ngoba yayibona njengoba uxepho olungaka nje for sure ikhona manje. Nkosi yami. Hawu. Noma usaba ukubamba ucingo. Nkosi. Ngalibambi. Uyimanager, ukhuluma umanager lapha. Nkosi yami. Promotion. Promotion uthi simfonele futhi. Sifuna ukuyizwa le ndawo. Ngoba phela mhlawumbe uyimanager akwazi ukubamba ucingo njengamanje usemsebenzini ya. Ngiboshana nesuti mfowethu hayi. Sisiqondele leyasa yasibheka omunye umkhulu obheka. Wathi ngibheka nje mhlawumbe umunye engakwazi ukumthola mfowethu. For sure semsebenzini. Sithola omunye. Okay testimony. Mfowethu testimony. Wangena? Phakathi. Alright. Sizwe. Ay mina. Nayo. Ring. Alright. Kan bavuka nini abantu mfethu? Ebala. Hey mina angazi mfethu. Wala. Abantu mfethu abavukile ngalezika. Phela u9 manje mfethu, u9 manje. Mhlawumbe basaqedezela kade. Yabona ke ingakho bentshontshela amadoda. Ungalala kanjani mfethu? Abanye abantu bengalele. Kuze kushaya u9 mfethu hayi. Alright futhi nazo uzame futhi phakathi. Osizwe lo. Yaringa. Naringa fast. Semba sebamba. Hayi mfethu bayilalele labantu. Bazilalele nje futhi uyabona ukuthi abayingeni indaba yamafuna ringa bonke.
ngathi batshelene Hayi. ngathi batshelene mfowethu ukuthi yazi namhlanje nje Siyalala. mesifonelo asilaleni. Alright, sothi singene futhi komunye wokugcina. Hayi mesingasayitholi indaba yalo munye mfethu siyayivala. Vala. Sizamile babonile futhi. Siyenze kokugcina. Hayi nithama ngena phakathi. Lento imnandi into eyodwa mfethu ngoba iyatshengisa ukuthi ayiplanwanga. Ayiziprova every day futhi yaziprova. Ayiplanwanga. Okay, asinikeze wena uzama ukugcina mfethu mawukuthi uyahluleka sivale. Ngoba vele already sekhona umuntu oseyikhiphile testimony eyodwa yabo. Yeah. Nazo. Ngangena nje mfethu khulileke ngena futhi ya. Okay, asinizana. Okay, usize la. Hayi. Nah, it's a calling. Hayi mfethu. Lapho nje uzama ukugcina mkhulu nge-actual call then ke inkinga mase kumele ngiyithenge mfethu lapha konje, ngilentuzana. Kodwa uthi siyenze kanje. okay. Senze kanje kokugcina mhlambe manje sengizoba nenhlanja. Khuphuka futhi khuphuke usula kuma messages khuphuke nje impela ya usu right ke la phakathi inside. Asize mfethu hey. Ngina yari ngasimuze. iPhone. Eish. Usizo kokugcina. Ngokulokudlala into ngathi khona kodwa uzoyibamba anytime. Ngoba phela nababukeli labo bafuna ukubona mfethu ukuthi senze njani yabo futhi phakathi. Okay. Nangu uthi usemsebenzini. Okay. Kuyazwakala khokho. Basemsebenzini basemsebenzini. Thokoza. Network. Thokoza. Eish. Thokoza. Speaker sakho. Thokoza. Siphinde simfonele futhi. Lapho sezo-adjust indlela ehlukile. Hayi mina mengihluleka la ngiyavala mfuthu. Sivale. Mengihluleka la ngiyavala mfuthu. Hayi asivale mfuthu asivale ngoba eklisitholile testimony eyiwani yabo. Sitholile uthi siphinde kokugcina hayi balana mfethu hayi ngoba sesitholile ukuthi nje unenkinga ye-speaker naye ungangena mkhulu futhi awugcina phakathi inside hawu naso Thokoza. Hello. Thokoza Koko right. Ngiyaphila kunjani? Ngi-right Koko. Ngiyabona Koko ukuthi wakwasinikeza i-testimony phambilini. Besacela nje salukazi ukuthi usitshele ukuthi wathenga ziphi inkambi ukuhambela kanjani. Shuthi into yethu aka YouTube la. Maye ngifuna nje Koko ukuthi sichazele abantu nabo ukuze kuzobuya ithemba. Yeah, so wathenga liphi inkambi ngihamba kanjani? Ndathenga Sithandwa Lotion. Ngiyabona iring la kulentuzana yakho Koko. Awuchaza oze nendaba.
Ndathenga iswasho samablessa. Yeah. And ndathenga isibambelelo. Nani okunye ndathenga angisazikhumbuli kahle kodwa ke into engingayisho ukuthi ndathi mangiqala ukusebenzisa izinto zabuya esimini because umuntu benihlala naye besike engesenamdla nje yabona ehamba nje all over nje but njengoba ngisebenzisa zonke ezo zinto hayi wabuya wamnandi wapropose ke ukuthi namanje izinto zisasihambela kakuhle wapropose ngomanga ngo hey gogo Suzoshada nje wena Somzashada nje siyakubongela nje endlini nje kunepeace ngalendlela ngoba uya emsebenzini abuya emsebenzini ezendlini yonke into nje makeza yenza uqala idiscuss nami bendizibona ezinye izinto makeza yenza nje yeah sokushoda kancane ke gogo ukuthi awashe ipaint ke manje sekushoda kancane bandla hayi gogo siyakubongela sibonga wena sibonga imisebenzi yakho nje kusiyami bakithi gogo hayi kuyangijabulisa lokho salukazi ukuzindaba ezimnandi kanje if bengasiwuwe ngaba kanje khona namhlanje injalo nje gogo injalo nami angishaya isifuba kakhulu ngithi nje idlozi elangambatha wena gogo yabo ekuyilona elifuna abantu banethezeke mase lifikile kubona siyabonga ngoba nje nihlezi ndiza nama customer every day manje collect i-order yami ndiza ne customer elisha ukuthi show mina nakuphila lapho kukhona hayi kuyangijabulisa ke lokho gogo ngathi ngahlezi kuqhubeke njalo umendo wakho wona gogo ube nokuthula nijabule nize niguge ndawonye yezwa sizaguga ndawonye makusakhona wena nje sizaguga ndawonye ngoba nje hayi sisezabambelela ungakhathazeki siyabonga ngiyangijabulisa gogo kuyangijabulisa lokho hayi umnikezeke indawo yakho ubaba wasekhaya ungamthethisi ungamlwisi gogo yezwa ngoba phela bayabaleka abantu besilisa mokunjalo bengamthethisi nje bekuwukuthi nje bekuuye nje benza izinto ezingekho right but bengamthethisi but hayi kulungile ke salukazi hayi inkinga gogo hayi Nkosi kubusise thokoza hey sesicishe salahla ithemba wavela azathola testimony emnandi mfethu uyababamba labagala kanjani mkhulu awungeke uphunyuke mase befike la ekhaya bezokuqondisa uyaqonda nje impela mfethu asiphethe mfethu asiphethe mfethu sivale vele ngomkhulu ukuthi siloko sibakhumbuzile vele ukuthi sikuphi mina ngila eBaramoli ke bakwethu ke opposite ama-Towers Orlando eSoweto nginesigodlo esingaphakathi eMadam Teresa Madam Teresa ilaundry leyo engayiqamba ngegama la isalukazi sami esangikhulisa bese emva lokho kulabo abasegoli bakwethu mekuthi mhlawumbe uyanqena ukuza la esigodlweni ufuna kodwa inkambi faka i-proof of payment lapho faka i-location nginezimoto eziphumayo zambe zokudilivela mawukuthi futhi nakhona ungaphandle kwasegoli siyakwazi ukuthi sikhoriyele 60 rand 110 60 rand 7 days u110 u3 days mawukuthi ke bogogo namakhehla ngifuna ukuzogezwa ke emanzini ngiba ke nebhavu ke Friday Saturday and Sunday ngifuna ukuye emanzini yengqo uhambe nje uye emanzini nami empophomeni kuba ukuthi siya ngakhona Sunday awubook la ekhaya uvela utheleke bese balokho ke sikubhuka ususula ngaphakathi sibe ngoline bese siyayenza ke lento lena ke okunye nokunye ke mfowethu ke angazi ke akukho kunye mkhulu ukuthi nje ngabatshela mina ukuthi bangabi nomona nalento ba like ba share ba subscribe Thokoza.